So umzali ke manje nansi ke ingane sikhona umzali onjani. All right, now kunomzali Mam Lady D lo oba strict kakhulu. Okay, umzali lo strict kakhulu ofuna izinto zenziwe ngendlela ethize. Yabo le nhlobo othi yenza njengoba ngisho. Yabona awukwazi ukuquestiona lo wenza ngempela futhi ngendlela asho ngayo umzali. Lo mzali Mam Lady D ingane ikhula inokusaba. One, isaba ukwenza imistake. Uma yenza imistake izothi noma yenza imistake izoyicover up ngoba iyasaba lengane. Okay, but also lengane ayazi ukuthi ustrict kanjena nje ingoba ustrict, I understand yona, or isaba nanokuthi njoba ikusaba isaba nokuthi uzoyilahla. So into enkulu ke leyo enganeni yokulahlwa, because ingane ithi mefika emhlabeni Mam Lady D ayazi lutho, iyasaba, isuke ifuna ukurelate nawe as umzali kuzizazi ukuthi ayingiright la kule khona, yazi ingaphakathi yona eswini. Manje sifika kulomhlaba wena as umzali ozoyenza ithembe ukuthi iphephile uma ila kulomhlaba. So if kukuthi wena ustrict kakhulu kukodwa lokho kuzoyenza ingane ingathembi ukuthi mhlawumbe uzongilahla lo muntu ngendlela a strict ngayo, mhlambe akangifuni. Okay, so leyo nto izodala ukuthi lo muntu uzothi mase sekhula naye seyumzali, number 1 uzobe inhlobo umuntu ongakwazi ukukhuluma kahle nomuntu, akakwazi ukukhuluma, communicate nje kahle nakubudlelwane, akayena uyadlova nje noma ekhuluma, akakwazi ukukhuluma kahle. Okay, kodwa if kukuthi for example umuntu wesilisa uzokhula lo muntu efuna over inhlonipho nerespect, uthi noma umhlonipha wena kodwa uyifuna over ngoba akwenele kuyena, ngoba azange azakuthole lokho akwenela esayingane kokuthi ivoice yakhe iziwe naye. Uyabona, wetshelwa ukuthi wenze njani, naye uzogcina lo muntu azi ukuthi na wena ngiyakutshela ukuthi yenza kanje. So ugcina lo muntu naye eseba umuntu futhi o strict kuphi enganeni zakhe Mam Lady D. Okay, now also ngale kokuthi ustrict nje ezinye izinto uzodemanda Mam Lady D, uzodemanda, uzobefuna ngodli ukuthi umhloniphe. Omunye because wakhula unine strict ngalendlela wagcina sebona ukuthi ayikho into engizoyenza, angivele ngithule, noma ukuthi uma uthe ngikwenze noma ngikwenzanga ngishayelwe into engekho angivele ngithule. So lokho futhi uthe sekhulile abe umuntu vele uzothula futhi naye, noma into iwrong kubudlelwane azikhiphe nje, umbona ukuthi noma niqabena ka comment uzosithulela nje akumnandi kodwa ngaphakathi kodwa uzozikhipha kwi situation. Okay, loyo umzali obe kanjani, obekade ukuthi ustrict kakhulu. Okay, ngoba akakwazi ukuexpressa izidingo zakhe ngoba akafundiswanga ukuthi express ukuthi yena udingani. Okay, mase kuba khona umzali Mam Lady D lo onganandaba, ngathi akanandaba, akekho available, ingane uyayishiya noma ikuphi ayishiya komakhelwane ahambe etshwaleni yena, or yabona iyona ingane ebona angathi akanendaba, ngoba ungathola omunye wayishiya ingane la uyosebenza kodwa ingane izoyifunda leyo nto njengokuthi uma wami akanendaba. So leyo ngane ke Mam Lady D ikhula inesilonda sokulahlwa ngoba I understand yona ukuthi njoba ngishiyiwe umzali, umuntu okumele ngabe yanginakekela, I understand the story behind ukushiwa kwayo. All right, so leyo ngane ikhula inesilonda sokulahlwa. Okay, so ithi ke leyo ngane noma isikhula izibona ngathi ayikho enough, ayenele. So manje inkinga yaloko izothi noma siyama teenager leyo izobizama noma yini ukuzinelisa ukuthola ukwenela. Leyo kuba ingane ke ekuzoba lula ukuthi ingene kugwayi kalula, izongena kutshwala nokuthi be influenced nje ngoba ifuna umuntu ozoyithanda eyenze ukuthi izizwe angathi yenele. Okay, and lokwenela mhlambe nakokunye nangosoko ocansini abe over, abe umuntu oba over futhi nakhona ocansini futhi. Okay, because usaba ukuthini, usaba ukuthi akenele. So uzothi noma esengena lo muntu emshadweni or kubudlelwane ubambelela kakhulu ukuthiwa ucling, namathela kakhulu ngathi ucadolo wena, afuna lutho, akafuna uhambe noma ungeke uyakufonela ukuphi because usaba ukuthi uzomshiya because wabona angathi yena washiwa esayingane.